That's talking about him having attitude. entertainer kakhulu because abantu sebalithathile iside labo ngane. Ebantwini ngumuntu one-attitude and ngumuntu rude, so it is what it is. Ayikho into engizoyenza. Yeah. ayikho edlula leyo. Wait, yeah, plus angithi sinalo emhlabeni. Yeah, so like kunabantu nabo bakuzondela into engekho shaba. Makala umuntu ungizondela mara akakufuni like. Yeah. And ayikho into ongayenza. Yeah, the more Khona ngiyisa bazokuthanda khona bazokuzonda. That's how it is mfethu. yeah, and Le ngoma le ngeke basithande sonke sithi imali watwat. Ngeke yeah, basithande sonke sithi imali. I think Mina kuba bonke ungakatshelwa yimi ukuthi une-attitude awunayo macala. Kumele uzitshelwe yimi ukuthi ayazi ngisikhozo manje ngathi uya-actor. and despite that, ne? Like sometimes ezinye izinto ziyana phansi kwemfene manje ngeke ume kancane. Manje wena kanti yini ngawo. Mara mfana libeke mfana lento ngeke lisikela grade 9 angeke. Ingisebenzele ndoda. Ingisebenzele ndoda. Khona basicedile ndoda. Mara bafuna ukusebenzela wena namhlanje. Basicedile baye nasevasini. Hey Mpilo. Like lento Khona ubuye evasithi ufuna ukufanela wena namhlanje. Eish ndoda. It's painful. Ebo sangitshela Sikotsotsi. ngiyasho lento le simple ntona yami. Yabo very very simple. Because akusizi sha. Akusizi ntona yami like njengoba ngisho ukuthi kumanje phela kunabantu aboma 1.6 abalana. Sonke angeke ngineshow mina ukuthi bonke sonke njengoba sidabule live manje khona abantu abasisondela izinto esingazazi and like ayina nokuthi khona into okuzondela into wrong but like ongayazi into engekho Into engekho. yeah into engekho and I believe ukuthi sonke la njengoba sikoma 1.6 mhlambe khona vele futhi singakhulumi kakhulu because bazothi mina ngithe yabo but like sengisho ukuthi like I think siyayazi attitude sonke and siyakwazi ukuba rude